Awume bhuti. Hey, usile wena. Iza. Uzolikhuluma iqiniso endlini. Yabona kujwayela le mpilo. Ngiyanyisa manje. Eish, sisi mos. Ngithi phuma. Uthi akakufuni. Ngithi phuma. Ngithi phuma. Ngithi phuma. Ngaziwa nakibo wena. Wena. Joyinanga wena sikhebelethe. Wena. Naye magama wena wozalile. Beka lesithela lesina. Thela lesina. Yehla nawe. Why udlalanga labo mama? Hayi sweetheart, yiza lo mama yekho. Lo mama usemsebenzini. Okay. Awume. Ngeke ngeke Shadile. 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 Joyina kabi. Joyina. Uzomthola kabi. Nayi. Nayi ring. Nayi ring wena. Nayi ring. Ngowa. Iyavuka kulweni. Anakhona ivuka. Hi guys, welcome back. This is Uya Zola 99 where we catch cheaters in the act and I'm your host Zesty Z. Intombi kaMajolo umphango mqhinga ngamtholo lomthwakazi. This show you write for us and we catch the man that's cheating on you or intombazane ejolelayo. But nje namhlanje we're doing it differently. Namhlanje size apha wherever I am. Ndizile ndizonceda iclient yam sidibana naye apha endlini. Alright. Mam Paulina. Mam Paulina. Alright, Mam Paulina undibizile uthi ndikuncede ngani mama? Ngifuna ukuthi ungincede ngixhane nento yokuba indoda yami. Indoda yakho. Ya. Yenzeni indoda yakho? Hayi ngikhona into engiyisolayo. Uyasola. Ya ngiyasola. Ngokuthi akasa-acti njengasemhleni. Yeah, different. U-difference manje. And so makafika bokumuntu omthola mhlawumbe ngisekamereni. Akusesomuntu ongenayo ekamereni ujwayeze ukuthi makafika angene hello baby, hello ngibulise nami yebo baba. Angijofajofe. Yeah. Ya, manje akasangibababambi. Yeah. Manje ngiyasola. Ukuthi uyajola. Ya ukuthi uyajola. Okay. Nineminyaka emingakanani nithandana nomuntu wakho? Sina 10 years. Nina 10 years. Yeah. Niyathandana or nishadile for your 10 years? Sishadile mina Oh, naye. nishadile. Eh, Okay. nawo nama-ring. Yes, wena Nawo. girl. Alright. Nishadile. Oh, nine 10 years nishadile. Yes. Okay, senithi kule 10 years nishadile uthi uhlukile akasenzi njengasekuqaleni. Yeah. njengasemhleni. Ya akasa-acti njengasemhleni. Kodwa yena uyamthanda, niyathandana nje. Ngiyamthanda mina. Uyamthanda. Yeah. Naye uyakuthanda. Ngiyamthanda, iya sishadile. Akuyangi-actela, akasa-acti njengasemhleni angijabulise. Akasamjabulisi. Alright, no problem yema. So wena ufuna mina ngenzeni? Ngifuna ungisize kule nto. Ngokuthi ngimthelele ukuthi wena uyajola vele Uya ukuthi uyajola na or akajoli. or akajoli. Okay, no problem yema. Ngizokufuna. Guys, nimzwile ke umama Paulina uthi uyasuspect uba ufuna ngimsize whether to prove ama-suspicions wakhe ukuthi are they real or not or okanye yintoni ingxaki. So mna ndizohamba ndiyotshintsha isipani sami and then check ukuthi nyanyani utata uyajola okanye akajoli na i-husband yakhe. So guys, sabuya ngoku. Bye. Hi guys, welcome back. You're still tuned in to Uya Jola 99 where we catch cheaters in the act and just catch nomkrexezo. You're still tuned in and kusasane host yakho enithandayo uZesty, right? So ndihambile ndayenza i-investigation ndabuya ne-evidence. After ndibuye ne-evidence yami ndizobonisa iclient yami everything that I've got and stuff like that. Molweni Mampoli. Ewe, Ninjani mama? ngiyaphila. Nami ndiyaphila. So ndihambile ke ndayotshuna isipani sami ndisendibuyile ke ngoku. Buye ne-evidence. Usase-right wena kodwa? Usase-right? Okay ma. So ibabazi ugcine nini ukulibona? Ngimgcine ekuseni. Ugcine ekuseni. Ewe. Njengoba ngiye esikolweni, thengisa esikolweni. Oh, uthe kusesikolweni. Ewe. Oh, alright. So wena umshiye endlini. Ewe. Wathi uye esikolweni. Eh. Oh, hayi ke. Yena uma umshiya uthi uye esikolweni yena uthi usale endlini wenzani? Ngeke ngamshiya endlini. Oh, uhlala endlini. Ngaphe. Oh, nguwe osebenzayo. Yimi Bese yena uhlala ngisebenzayo. endlini. Ewe. Okay, no problem. Mina ndikufunele ke i-information. Ngicela i-bouncer yami, bouncer. Dankie. Funa ngiconfirmele nje into ezimbalwa ukuthi nguye vele, uyamazi nalo muntu ahamba naye or what. Nanki ubhuti. Nguye umuntu wakho lo. Ewe, nguye. Uye lo. Nguye. Okay. Ngibonise nje ezimbalwa. Uyamazi lo sisi? Angimazi. Awumazi. Angimazi. Awumazi. Okay. Dankie bouncer. So njembe sowufumene ke ma ukuthi umuntu wakhe uyakujolela vele, i-confirmation, ufuna senze njani? Sami siyobalanda or senze njani? Ngifuna sobalanda acace ukuthi ume kuphi. Ume kuphi? Yeah. Ngoba vele uthe uyakuthanda. Uthe uyangithanda. Ehe. Nami ngathi ngiyamthanda. Niyathandana. Siyathandana mina naye. Sami siyobalanda. Bouncer sibayi. La majita babun le cherry kebere. Fana yet umuntu akuskebere. La majita babun le cherry kebere. Umkade umuntu akangajoli otherwise sonyela la. Umkade umuntu akangajoli otherwise sonyela la. Fana yet umuntu akuskebere. Lamajita babone cherry kebere. Umkade umuntu akangajoli otherwise sonyela. Usemsebenzini. Yini ungenzani? Ungenzani? Why uzona nomuntu wami? Why uzona nomuntu wami? Khebereshendini. Why uzona nomuntu wami? Why uzona nomuntu wami? Hey, ngithi why uzona nomuntu wami? Hayi wena uyanyenya wena. Uyanyenya wena. Why wena wenza kasawu? Khulume nawe kahle. Why wenza kasawu? Wathi baby. Ungazothi izwalana Wathi nomuntu wakho. baby. Wathi wenza kasawu. Wathi Ungathi izwalana baby. nomuntu wakho. Wanyangijwayela. Usukume manje Wanyangijwayela esitulweni. wena. Ungathi Sukuma. Ungathi Sukuma uyajwayela. sibambe. No, angeke ngibambane nawe. Liza. Angeke ngibambane nawe. Liza. Umuntu Usile indoda le. ungena kanjani? Ungena kanjani wazi ukuthi unami? Azangamtshela ukuthi unomfazi. Ungena kanjani? Ngena Ungena kanjani? Yawusile. Uyindoda manje makeze Yawusile ntombazana ndini. Ngibambe kanjani? Uselani wena? Yesisi. Ngizokubamba wena. Ngomhloleni. Wena- Khuza indoda yakho Ngizokubamba, ngizokubamba wena. Khuza yena Ngizokubamba uthwale nawe. wena. Why yena ungamkhuza? Ngizokushaya nge- Why yena ngizokushaya ungamkhuza? wena. Why yena Ngizokushaya. ungamkhuza? Ulokhu ubhizi emva kwakhe. Ngiyeza kule Ye wena. Ngiyeza wena ngijwayele kabi wena. Ngikubuza. Ngijwayele kabi wena. Usesenayi na? Ngijwayele kabi nina. No-two ngijwayele kabi. And Uzoba nathi manje. Usuthulile manje. Awusakhulumi. Uthulile. Why ungasho ukuthi angithandi? Ukhulumi manje. Why ungasho ukuthi angithandi? Ntombazana mina. Why ungasho ukuthi angithandi? Angifuni Yeah. ukujwayelwa mina. Why ungasho ukuthi Angifuni angithandi? ukujwayelwa. Ngakutshela kahle. Why ungasho ukuthi angithandi? Ngakubuza, ngakubuza. Ngathi Ngakufaka nempama wena. Ngathi umfazi wakho. Ngikushaya mina, Wathi wena ngikushaya. uhlukene naye. No-two. Wathi uhlukene naye. No-two, uzohlanganisa ngezinhloko. Ngijwayele kabi. Wangasho wena. Ubuza indoda yakho. Why ungakhulumi caca? Ubuza indoda yakho. Caca. Ngathi iyakujwayela sisi. Usamthanda Ngathi right? iyakujwayela mina. Awusamthandi? Indoda yakho. Usamthanda? Mina ngazi ukuthi wena uhlukene Ungena phi? naye. Uyabuza ukuthi uthini? Ngingena emnyango Ngithi uyabuza ukuthi uyisangaye wena. Kanjani? Uyiskiki wena. Awuyena, uyiskiki Le wena. indoda yami. Nawe uyiskiki. Le owami. Nawe, nawe. Mina mfiso uyamthanda. Uyakuthanda ngabe Wena wena uyiskiki umtholele, wena. kodwa nje Uyamthanda nami uyasho na kusho ukuthi wena Oh, awusinesi sala wena. yini, okay. Awusinesi wena. Ushiyelelwe. Awubona ukuthi uyini akamshiyanga. Ushiyelelwe. Akamshiyanga. Weza kimi. Akamshiyanga. Asha msisi wabantu, Akamshiyanga. uzibheke. Wobanayo uyabona ukuthi uyabanda. Naye uthulile. Uyabanda. Angazithulele. Uyabanda khuluma. Khuluma, khuluma, khuluma. Yini oyithulele? Khuluma. Khuluma. Uthuleleni manje. Unokuthi baby baby. Ngoba manje nangifaka Uyabona Slima? ukubuza ukuthi unomfazi Uyabona wakho. Slima owami lo. Lo owami lo. Owethu. Owami. Owami. Nami owami. Owami. Nami Ngeke uphinde umthole. Kuyenzeka nje lapha Ngizokukhombisa. endlini. Ngizokukhombisa ukujwayela kabi wena. Nami ngizakukhombisa. Uyakujwayela wena. Nami Uyakujwayela. Ungahleki. Hayi, umuntu Ungahleki wena. Ungahleki ukuthi uthola impama. Uzothola impama. Ungijwayeli kabi. Bekaloku angitshela nje. Ungijwayela. Bekakutshela manje. Bekaloku angitshela ukuthi unomfazi. Bekakutshela. Kodwa uhlukene naye. Ngisemsebenzini. Ngisemsebenzini esikolweni wena uyangena. Uyangena la. Ngena kwami wena. Ngena kwami. Uthulile manje. Isibindi esingaka. Yebo. Isibindi esingaka. Uyangena. Uyangena endlini yomfazi. Yeke unesibindi ngakhona. Ye uyangijwayela wena. Uzodwa. Uzodwa ubheka amakhwapheni. Yindoda yami le. Nawa amaremu. Nawa. Nawa amaremu yomshado le ndoda wena uyikiki wena. Sasetshwaleni, mhlawumbe ukudobhe nasetshwaleni. Udobhe etshwaleni nayi rengi. Nayi. Nayi rengi. Nayi rengi wena. Nayi rengi. Owami lo. Lo owami yanyewa. Zakukhombisa kusade face. Ngizokukhombisa wena. Nawe. Nawe naqaqa. Lona ubani? Uzwana naye nje. Bheka silima, bheka nje. Nje wena silima uyangena endlini yami. Uyangena endlini yami. Uyangena wami lo. Wamarengi. Nawa. Nawa. Akakufuni uyamesha. Uyamesha akakufuni. Akakufuni uyamesha. Yabo. Angeke uzubambe phambi kwami. Angeke. Wena ubamba yini sobambana. Sobambana mina nawe. Sobambana mina nawe. Sobambana mina nawe. Sobambana. Sobambana. Ithi bhuti. Ithi bhuti. Yena wena. Ithi bhuti. Ithi bhuti. Ukujwayela kabi. Wena uyazijwayela wena. Wena ukuhleka wena. Wena ukuhleka. Ye wena. Ukujwayele. Nawa amarengi. Nawa. Amarengi shadile. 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 Ujwayela kabi. Ujwayela kabi wena. Iba bhuti nawe. Iba. Yabona kujwayela le iba. Awume. Awume. Ye wena. Awume. Ye wena. Ye wena. Bungazi ukuthi Ye wena. Ye. Awume wena. Hey. Hey bhuti awume. Awume mamntonzi. Manje manixoxana. Mamntonzi bhuti. Awume. Awusamthathi. Ngeke bhuti. Angeke. Manje makangekho Angeke. umakhwapheni. Angeke awena. Manje wena Evahile. udelelisa umfazi wakho. Evahile. Yini why umuntu enza so? Why kanje hey? Why enza so? Why Hey, wena. umuntu wakho hey? Hey. Why ukhuluma so? Hey. Hey. Usile wena. Hey. Zala. Zala wena. Why ukhuluma so umuntu wakho? Zala. Ngize Lima. Ngize kuphi? Uyislima. Siyafanana siyilima soyi-two. Wena uyislima. Siyilima soyi-two. Uyislima. Siyilima soyi-two udlala ngami udlala ngami. Owami. Manje wena ubonga. Womshado. Womshado. Sisi unesibindi. Makabonga. Woo! Awunamahloni uyangena endlini yami. Uthe uhlukene nje. Wasebenza Manje ubalekelani lo? Ngingena endlini Ubalekelani? wena. Ubalekelani? Ubalekelani? Ngizakukhombisa ubalekelani. Ubalekelani? Uyaphi? Ubalekelani? Uyaphi? Ubalekelani? Ubalekelani? Ngizakushaya impama wena ujwayela kabi wena. Uyangijwayela wena. Ubalekelani? Uyangijwayela ubalekelani? Qaqa. Into ebalekelani. Awume. Usobalekela umuntu wakho. Awume. Oze kimi. Uyislima. Aze kimi. Sowuthulile. Uyislima. Ukuthi ushadile. Okay. And then mama ngizokubuza ngithi mina Uyislima. umfazi wakho kwenzakalani? Uyislima. Wathi ngathi hayi mina sengihlukene naye umfazi wami. Wena baby ngithanda Uyislima wena. wena. Angisanandaba naye. Uyislima wena. Kunjani ke namhlanje? Ujwayela Kunjani kabi wena. namhlanje? Uyislima. Hayi usile. Ujwayela kabi. Awuyeke awuyeke lo. Ngoba bathi usile. Usile, usile awuyeke. Usile wena. Hey usile. Awume bhuti. Hey usile wena. Hey. Ujwayela kabi. Yela usile wena. Izala. Don't touch me. Izala. Ngangibambi. Izala. Ngangibambi. Wangibambi nawe bhuti awume. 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 Usile wena. Iza. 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 Nawe. La usile. Nawe. Nawe usile. Nawe usile. Nawe usile. Nawe usile. Wena usile. Nawe. La usile. Nawe. Usile wena. Usile. Usile. Khuluma. Khuluma. Usile. Khuluma. Yini manje Izala wena? Yini baba? Izala. Wayihlekisa. Izala wena. Iyahlekisa. Izala. Sukumisela ne high blood. Wayihlekile. Usimayelele. Wena ungasakhulumi. Ufuna ukukhuluma. Wena ungasakhulumi. Sewuthulile manje. Khuluma. Uthanda bani? Kuthi ugcame emagama wena wenza mina Beka lesithela lesilima. Isilima njengoba lesilima sakho. Tshela lesilima. Awuthandi lo. Njengoba siphethe Utshele. isilima sakho. Aba yabo. Awusamthandi. Abafuni. Halala! Ha! Lishilo wami. Lishone nami. Malishone. Malishone. Awuthi sisi kancane. Eh angivi. Ngifuna ukubonisa lo sisi. Angeke. Ngifuna ukumbonisa. Owami. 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 Indoda yenziwa kanjani? Owami. Ngifuna ukubonisa. Owami. Owami. Ujwayela kabi wena. Siyafana. Ujwayela kabi wena. Keberex. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi. Uthini? Iza la wena. Iza. Iza. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi yena. Wii. Uyavuma. Uyavuma. Uyavuma uthi uyakuthanda. Uthi uyakuthanda kanje. Uvumelani. Uvumelani. Ngiyakuthanda. Uvumelani. Mara uyavuma mase uza omunye umfazi. Uvumelani. Uvumelene. Angeke. Wena. Awuyeke wena. Ngizakukhombisa. Awuyeke. Ngizakukhombisa. Awuyeke. Ngizakukhombisa. Awuyeke. Kanti wena umuphi odlala ngaye la? Ungijwayela kabi. Side chick. Wena. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi ngizabisho nawe. Khebereshe sendoda. Uyinja wena. Uhamba ulala wonke labafazi. Ngisemsebenzini ngisebenzela wena. Lento engasebenza ngazi lokufunani. Ngokuthi awusebenzi usebenzelwa yimi. Sisi ukhohlakele. 5 years amasimba. 5 years amasimba. Udlala ngawe. Mina umfazi. Umfazi mina. Ngaziwa nakibo. Ngaziwa nakibo wena. Wena. Ngijwayele kabi wena Khebereshe. Wena. Ngijwayele kabi wena. Usile. Sisi. Usile. Uyamfuna le ntombazane. Ungathi usile. Ungathi usile. Usile wena. Ungathi usile. Ungathi usile. Ungathi usile ntombazana. Ungathi. Ima wena futhi. Awume. Shaya wena. Awume wena. Awume. Nami ngizokushaya. Sekabi wena. Nami. Ngizovela. Baba. Wena Khebereshe. Ngiyehla nawe. wena. Why udlala ngalabo mama? Wena ungijwayela kabi wena. Wena. Bomshadela Why udlala uzodlala ngami. ngabo? Bomshadela uzodlala ngami. Wena. Ye. Manje wayemjolela. Bomshadela uzodlala ngami. Uyabona njengoba thula so. Ususa nekhaya. Angeke aye kulo. Wena ngizake ngibone. Uzoze lo. Ngizake ngibone. Alokazenza manje ngathi akakwazi ukukhuluma. Ngizake ngibone. Ha lo. Ngizake ngibone. Late uzoza. Hayi, uzoza kamnandi futhi. Kamnandi kabi. Ujwayele Wena kabi. Rasu urase nje Ujwayele uzosela kabi baba wena. usalayo uzoza kimi. Wena uyangijwayela wena. Uyangijwayela Sibungu. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi wena. Lo uyangijwayela. Ngizolikhuluma iqiniso endlini. Bomshadela yini yini bomfaka yona? Le bomfakela yini esontweni ezinto? Ukhuluma iqiniso bakubafundisi. Kanti uzodlala ngami. Ungijwayele kabi. Kuphi indoda yini? Ungijwayele kabi. Next. Ngiphatha Lo? kabi ngithola yonke Uyabona into. uqini kanjani? Yeah. Ngiyamoshela. Ah, Nkosi yami. Wena umoshela nini uhlala ungekho? Uhlala ungekho. Ungijwayela kabi. Uhlala ungekho. Uyangijwayela wena ngizakukhombisa wena. Nawe. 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 Ngijwayela kabi wena. Uyangijwayela. Uzongithola kabi wena. Futhi wena. Futhi. Khalelani. Futhi. Khalelani. Uzongitshela wena. Why ukhala? Uzongitshela. Khalelani. Sayo khalelani. Uzongitshela. Khalelani. Uzongitshela Baningi wena. amadoda la ngaphandle khalelani. Mekela ukuthi ushifakile iring. Uyifakele nje ring yakho. Uzongitshela vele yireki. Yomshado. Yomshado ngalotshola ngashada. Mina ngiyaziwa. Ngabikwa. Wena. Wenzeni? Yes, Wena manje mawushadile. Yes, simtshele. Mkhuze. Yahamba. Akakufuni mos. Hamba ngishilo. Hamba phela sisi. Ngishilo. Hamba. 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 Hamba sisi mos. Ngithi phuma. Uthi akakufuni. Ngithi phuma. Ngithi phuma. Ngithi phuma. Kanjani Phuma. manje? Phuma. Omunye Ngithi umfazi phuma. uyakhala ngawe. Ngithi phuma. Ngithi phuma. Ngithi phuma ujwayele kabi. Phuma kwami. Phuma. Phuma kwami. Phuma kwami ntombamfazindini. Nomokhwe. Hamba. Oh, wena umfazi wani? Maka umfazi wani? Wena umfazi wani? Hamba sikhebereshe. Wena umfazi wani? Uyamatiki. Hamba. Uyicherry yakhe. Siyajola nje. Ngicela ukuthi umkhiphe. Sumfazi. Ngicela ukuthi umkhiphe. Uthi Ngicela ngishade nomuntu onomfazi. Angithi Ngicela ukuthi ukuthi umkhiphe. wena nomfazi wakhe mina ngicherry yakhe. Uyi-cherry yakhe. Yebo. Ngicela ukuthi umkhiphe. Umuntu wami. Jabulani, ngicela ukuthi umkhiphe. Mkhiphe. Ngafuni ukuyizwa. Mkhiphe. Mkhiphe manje. Ngifuna ukuzwa. Phuma. Abasafuni. Yaphuma. Hamba. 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 Hamba usile wena. Yes. Usile. Ungilandele. Usile. Uzawulala esibhedlela. Usile ngeke alaliswa uwe. Ungilandele. Ayeke alaliswa uwe esibhedlele. Sokhombisana. Or ungifonele. Sokhombisa Ungifonele utshele ukuthi hayi sweetheart iza lo mama akekho. Lo mama usemsebenzini. Okay. Phuma. Phuma. Phuma kheberethe hamba. Kheberethe ungathi kheberethe. Ungathi kheberethe sasetshwaleni. Hamba hamba phuza ikani. Hamba phuza ikani. Phuza isikali mina, phuza iprotani mina. Ungangijwayeli. Hlala phansi wena uyaphi? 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 Bafuna ukuthi ngisukume la. Wayejolele umfazi wakho. Yes, ungijwayela kabi wena. Yini ekwenza ukuthi ujolele umfazi wakho? Ungijwayela kabi. Inkinga isavuka. Ayisavuki wona shukela. Yile shukela yakho. Manje bangavuki lo uyavuka kulwe. Anakhona ivuka. Manje Unoshukela. Unoshukela. Umama uhlalela ushukela. Khebereshe yebo uhlalela ushukela isikhebereshe seyikali. Khebereshe sekayena ungangibambi. Uhlalela ushukela. Manje Swikiri. Woo, uhlalela ushukela. Nabo boyithu ujolelani. Ngicela umyeke baba. Woo. Nabo boyithu ayivuki. Ayivuki. Khuluma Jabu, khuluma. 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 Shukela. Sile wena. Zakukhombisa namhlanje. Wena awungazi kahle ngathi ungikhohliwe. Ngizokukhombisa. Indaba wena baby uyarasa njalo lo mama loya. Ngiyaraza. Akarasa. Ungishade uwazi ukuthi nginomsindo. Bongishatelani kanti uyangazi ungithole nginomsindo vele uyazi. From imerit yethu, from amareng wethu uyangazi. Uyangazi. Bengazi ukuthi uzongenza kaso. Manje mina Yes, sis. Mayingavuki Woo, kuye ujolelani mayingavuki. Shukela. Naye loya. Sis, Ayivuka ngisho. Yeah. sis. Manje mayingavuki why uthi Unoshukela. Unoshukela. Wena ndoda ndini. Ndoda. Manje makanomsindo uya. Ngisazokurasela. Ungishade ungazi, ngizakukhombisa ngisazokurasela isikhebereshe sambile. Sambile isikhebereshe uyaphi wena? Ithi man, ephutha ube nawe. Uyaphi? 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 Uhambelani? Uyaphi? Manje uyabaleka futhi. Uyaphi? Manje uyabaleka. Uyaphi? Uyaphi? Ngithi uhambelani? Uyaphi? Ngizange uthi uyahamba. Uyaphi? Uyakule sikhebereshe. Awuyindawo. Uzoba la. Uzoba la. Ujwayela kabi. Uzoba la. Uyabona uzoza kuwe vele. Bona. Bona sikhebereshe. Sakhuluma nami. Yebo. Sakhuluma nami. Yebo. Angithi Yebo. ngisukile ngale Ngithi, dining room. phuma. Sakhuluma nami. Phuma usame umeka bani? Okay. Umeka bani? Mara engikutshela Ngithi umeka bani? ningashoni. Angeke. Angeke owami ke lo. Bye bye ke. Ujabulani owami. Owami. Owami lo. Lo owami. Owami nenyarasa nento zenyakela ukurasa. And ngisazokurasela. Wena sodibana mina nawe. Yabona nje bathule. Sizodibana. Wena kukhulume wena ungitshele. Ukuthi kwenzakalani Ifoni wena. iyongena. Ngeke. Angeke ngizoyithatha. Uzoyithatha. Ngizoyithatha. So wena unesho. Ngizoyithatha ifoni. Ngizoyithatha. Ngizoyithatha. Ifoni uzoyithatha hamba. Ntombazane otshwala uyaphi? Awuphumi la. Awuphumi ngeke uphume. Awuphumi la. Awuphumi la. Ngeke. Angeke uphume. Manje Angeke. wena njengoba ujolelani Angeke. mama. Angeke uphume. Angeke uphume. Angeke. Awuphumi, awuphumi. Hayi wena Ufuna bani? Ufuna bani? Akafuni. Asahambe tu. Mtshele phela loyo olwazi ngisho. Ngizizelanga nale. Akafuni. Ngifuna ukuphuma naye. Angifuni. Bese ke uzazibuyela Angifuni. ngesikhathi abuya Yeke. ngaso. Never. Angifuni. Sokula phambi kwami. Angifuni vele. Phambi kwami. Ngifuna nithi. Ngino Oh! Wathani? Soyi-two. Ufuna soyi-two. Soba ufuna Oh, God bless. Ungangifuni ngalo. God Mina bless. ngaphakamisa omunye. Manje wena uhappy ukuthi banifuna no-two? Uyakujwayela. Yes, sis, Mina ufuna nginandaba no-two. ngoba Mina ngiyazi ngifaka ukuthi ama-record. unaye lo Celelisa nalento ukhuluma ephuza nje. utshwala. Ukhuluma nje. Uphuza utshwala. Uphuza utshwala wena. Usemehlweni. Uphuza utshwala. Uphuza utshwala. Lokhela Uphuza utshwala. Hamba. nje. Hamba. Zakhala ziso. Wena uthuthana nobani? Uthana nobani? Ngeke. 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 Angeke. Manje wena ufuna ukuphuma uhambe Ngeke. nomuntu wakho. Ngeke. Akaphumi. Akaphumi. Wena hamba. Uzophuma. Wena hamba. Hamba ume. Awume futhi. Awume. Uzuphume. Jabu. Uzuphume. Uzodinga wena, iza. Uzophu wena. Iza. Wena zakukhombisa Iza. wena. Iza Wena. iza iza. Ubani Wena. ohambayo la? Akaphumi. Akaphumi. Akahambi umama. Makahamba hamba. Jaba mtshele ukuthi ahambe. Ngizophuma naye. Amtshele ukuthi ahambe. Ngizophuma naye. Mtshele ukuthi ahambe. Ubani ofuna ahambe la endlini? Mtshele ukuthi ahambe. Ngizophuma naye. Hamba phuma. Uyangivimba. Wathi hamba. Yazi uyangivimba. Hamba. Yes sis. Hamba. Ahambe. Hamba. Jabuwoza. Bathi hamba. Hamba hamba. Hamba. Jabuwoza. Hamba. Hamba. Jabu Ngeke. bantu wadlala ngalabo mama. Ngeke. Why udlala ngalabo mama? Owami ujaba. Lo ushade naye lo Owami. umapheli. Jabu udlala Ufuna ngabo. ukwenzani? Khuluma nawe wena. Uyayijika. Khuluma nawe wena. Ufuna ukwenzani? Khuluma nawe. Ngithi ufuna ukwenzani? Woo! Uyangiwisa wena. Wena bona Yekele. uyazazi. Yekele. Ushukela. Yekele. Ayivuzwa Yekele. ayivuzwa ngoba yini? Sisi ugijimisa ushukela. Uyile men's Ushukela. Uwe ngingazishukela. Ngingazishukela. Wangaya men's clinic. Ungangitshela mina ukuthi unoshukela. Wena Uyahamba. uzokuthola kahle wena. Shukela. Uwazi mina Wena Ayikho omunye umfazi. Mina ngiyazi. Kebele uzokuthola wena. Manje wena Wena wayizwa uzokuthola kahle. Umama lo Uyazi, mfazi yiko wakho. Phuma. Bathi phuma. Phuma. Phuma khuluma wena. Hey akunomsindo wena. Ungathi kunomsindo. Ungathi kunomsindo. Ungathi kunomsindo. Yewena Jabu. Ungathi kunomsindo. Ungakhuluma kanje nawe. Uyambona ukuthi uzithulele Hayi, kanjani ubaba. bakakhulume. Ukhuluma uthulisa ukusa. Uthulisa ukusa. Bawazi boyithiwa abantu bakuthi wena uthulele ukuthi uthi wena uyisigebengu. Namanje uthi uthulele ukusa. Usile wena. Awuyindawo. Ufuna ukubona ngimile mina wamarenki. Yes wena wamari Yes. wamaphepha. Wena Ngakhithelwa. Yes. Zaletha Wena inkomo. wena two court. Wena two court etshwaleni. Yes, owami ke. Angeke aphile. Kwami nje endlini. Angeke akasebenza ngathi usebenzelwa yimi ngathi ufunani. Ufunani usebenzelwa yimi. Ngidla imali yami. Ngikhwaza mtshele ukhwaza ukuthi Ngidla imali yami. Abasafuni. Awasakufuni mama. Bye bye. Bye bye. Okay, bye bye. Phuma. Bye bye. Hamba. Hamba. Manje mama. Mama. Wena njani? Nawe mjadini. Dini. Nawe sikhebereshe. Nawe sikhebereshe. Nawe uwe. Wena bakuthathe ngethubu yazi wena. Siyafana. Bakuthathe ngethubu. Washada Ka-Rose Oh, wena. wena uyibonani? Ama-BI2 kaRose. Sis, awunamahloni. Siyafana. Mina ngilele nawe ubhizi. Ye wena. Uyaphi? Uyaphi? Ngicela uhambe mama. Uyaphi? Okay. Uyaphi? Hlala la. Hlala le ndoda. Hlala phansi. Hlala la. Hlala la. Hlala la. Cela hlaleni phansi. Hlala phansi. Baba yini inkinga? Kanti waye ujolele umama ngoba umama uthi uyakuthanda yena. Uyakondla la endlini, uyohamba aye emsebenzini. Wena uhleli la endlini wondliwa uye mara waye umjolela futhi. Ah sorry, ngisaphila. Phela ungathi sorry kimi mina ngumuntu. Uthi omjolela. sorry why ungasho kimi? Ah sorry Kim, ngeke ngisaphila. Uzuphinde ne? Angeke ngiphinde. Uzuphinde. Angeke ngiphinde. Uzuphinde. Angeke ngiphinde. Uzuphinde futhi ngisakwatile ngeke ngikuxolele futhi namanje. Ngeke uzuphinde. Angeke ngiphinde sure. Okay, so inkinga leyo ukuthi Uzuphinde. ayivuki. Why sikusebenza clinic ngoba ngathi nguwe ongafuni ukuya. Ah sizolungisa mina sizolungisa. Iyashukela. Nizoyilungisa. Yolungisa nobani? Wangalandi lesikhebereshe sakho. Angisho mara mama bathi bayaxolisa. Ngicela umxolele. Hayi ngisakwatile kwamanje. Usakwatile. Ya Mara ngisakwatile. nizoyikhuluma indaba Sizoyikhuluma mina indaba yami naye ku bedroom. Yes. Bese niyalungisa indaba. Siyayilungisa. Yeah. Yebo. Ngicela umsize umnikeze usizo la. Yebo. Ngizomnceda vele. Okay. No. Ngizomnceda. Njengoba xolisile ngaphindi ngimbone kulesikhebereshe sotshwala. Angisho uyavuma. Angeke uphinde uyojola. Ngibone Uyamyeka, uyamyeka. Se-two course. Ngibone. Mama, Ngizokuthola kahle. Uhappy ngomsebenzi wami. Ya, happy. Uhappy. Ngiyabonga. Nami hayi. Ngiyabonga uNkulunkulu abe nawe mntanami. Bengazi ukuthi ngizonitholaphi, ngize nganithola. Ningincede kule nkinga. Yazi ningincedile. Yazi ngakhululeka. Ungcono. Hayi ngingcono. I'm happy. Ngicela ulungise izinto. Angisho umfazi wakho umkhiphela amalobola. Mhloniphe umphathe njengomfazi wakho omkhiphela amalobola ngisho. Yeah, umphathe kahle. Umfazi wephepha phela lo. Uliga. Bebamthathela ini? Uzodlala ngami. Ngizakukhombisa wena namhlanje. All right, no problem ke. Mani happy no. Cela ulungise izindaba zenu. Okay, no problem. Hayi ngiyabonga ne. Alright. Saleni kahle ma. Okay mntanami. Alright. uNkulunkulu akubambe Hayi njalo. ngiyabonga, ngiyabonga. Yebo. Guys, you saw i-writer yami ingibhalele uhappy ngomsebenzi. They fixed their problems. Umama lo munye bamiyekile and akho nto enginoyenza. Akukho nto enginoyenza. Ukhethile uthe ukhetha umuntu wakhe uJabu. Umama naye even though ayengekho happy ngokuthi uyamjolela, but they said they will talk and fix things together. So from me to you guys, this is your girl Zesty. Don't forget to like, share, subscribe, okay? So you can see me again. And if you haven't watched some of our videos, go back and watch them because like they are fire episodes. So from me to you, this is goodbye.